Angibingelele wherever you are, sizwe kumukelekile kwi-channel iNufliq. Igama kuPastor weNingi. Sibuya nje ngokuyithoba kuyona ingosi yamaphupho. Ngiyathemba ukuthi ke lana ikona khona niyaphila. Ngathi uNkulunkulu anganihambela ngasonke isikhathi enibusise. Sizobheka la ingosi yamaphupho ngokuqala sibhekeke la Izaga 10:22 ithi isibusiso sika Jehova siyacebisa akanezeli usizi kusona. So ithi isibusiso sika Jehova siyacebisa noma isibusiso sika Jehova siyanothisa akanezeli kuso usizi. So namhlanje ngathi uNkulunkulu angahlisa isibusiso kunina ezokwazi sinicebise sininothise si rest assured that angeke kwaba nosizi uma uNkulunkulu ehlisa isibusiso njengoba esho ukuthi ume ekunikeza isibusiso akanezeli usizi ukuthi angeke akubusise elisemsama aphinda alethe usizi empilweni yakho. So engathi uNkulunkulu njengamanje njengobukela lo mfanekiso uNkulunkulu angehlisa isibusiso esizokunothisa isibusiso esizokucebisa bese esusa lonke usizi kusona esusa lonke usizi obhekene nalo empilweni. Siyabonga kakhulu asivele sibheke la uThuba wakadlomo uthe ngiphupheke intombi yami ngipha imali. Uma uphupha nje uphiwa imali intombi yakho lolu uphawu oluhle kakhulu olingasho ukuthi usethubeni lokuthola inhlanhla noma impumelelo kanye nencebo maduze empilweni yakho. Kanti futhi umuphupha la uphiwa imali intombi yakho lolu ungaphinde kube uphawu olungachaza ukuthi intombi yakho iyazi ukuthi ayikwenzele okwanele ebudlelwaneni futhi lokho kuyayikhathaza ingakho ifisa sengathi ingakwenzela okwengeziwe yabona. Kanti futhi umuphupha intombi yakho noma uphiwa imali intombi yakho kungenzeka kube upha olusho ukuthi wena uqobo unomuzwa wokuthi mhlawumbe intombi yakho ayikwenzeli okwanele ebudlelwaneni yabona. So uNdlovu Patience uthi ke unjani pastor le family ukuphupha ngumfazi usesikhathini sabafazi kusho ukuthini. Uma uphupha usesikhathini noma uphupha kuma period into yokuqala ngaba uphawu olusho ukubhekana nenkinga noma ukubhekana nengozi ethile esuke iza noma isimo sempilo nje esinzima nesidinga ukuthi ushinake wena noma uthi ukusiqaphela yabo noma ke singathi usukuxwayiswa la ngengozi ezayo noma ngenkinga engasikwehlele noma ngesimo sempilo esinzima nje ongahlubhekane naso nesidinga ukuthi ungathi ungasinaka uphinde usiqaphele. Uma uphupha futhi usesikhathini kungaba uphawu lusho ukuthi uma kungukuthi ukhulelwe njengamanje isisu singase siphuphume noma kunomathobo ukuthi isisu sakho singaphuphuma. Kanti kwesinye isikhathi uma uphupha futhi usesikhathini kuyenzeka kusho ukuthi wake waphuphunyelwa isisu mhlawumbe esikhathini esendluleke. Omunye kuyenzeka phupha esikhathini kanti uphawu losuke liveza ukuthi kunomuntu osondelene naye lowo muntu loyo ongahle mhlawumbe aphuphunyelwe isisu esikhathini esayo ongenza mhlawumbe emndenini wakho noma ebanganini bakho noma kubantu nje obajwayele khona ongahle aphuphunyelwe isisu noma achithelwe isisu. uReeves Rufaro uthi sawubona pastor weNingi ngiphupheke umakhelwane wami enginikeza impuphu eningi. It was like 100 kg of ace meal. Kusho ukuthi nje la uma uphupha umuntu nje kupha impuphu ingakonakali ifresh eyinhle uphawu oluhle kakhulu lusho ukuthi ungase uthole mhlawumbe ukukhanyiseleka okuthile empilweni noma kunenhlanhla esuke iza kuwena noma ke uzofumana umusa nokuqonda empilweni. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu kenibusise uNkulunkulu enisikelele ngenza kwethu ngathi ke kungavama umusa empilweni zenu.